Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Face Channel. For new here, please subscribe before the end of the video for listening. Thank you for love and support. I appreciate too. Usaleni Sembu siyakhuluma nama-viewers show. If awuthandi khulunywe nge-show, khulunywe ngobaba uMseleku, ngomayeni, ngomacele, uMakhomalo, uMangwabe ney'ngane zakuthanda neSithembu, le channel izokubhora kakhulu. If awuthandi nje khulunywe ngabo, le channel izokubhora. Siyaxoxa-ke nabalandeli bale show. Kunento nje guys ekhulunywa abantu la ku-social media. Mhlampe nomunye-ke obuka i-show uyayibuka ngaleyo ndlela. Khona ukuthi bayanqena yini ukukhipha uSinewe kwi-show. Kube kukhona abakuzamayo eceleni. Beke bemnike nje i-break. Lo osho lokhu ukubala ngokuthi from season 1 size sifike ku-season 7 lese kuwona njengamanje uSinewe lobe vele nje eyinkinga yengane, eyingane ewuhlupho. Nakuba bazivezela ukuthi uSinewe ube ne-experience embi kakhulu emncane and lento yenzeka ngokuphindelela. Into-ke engathi asibonanga kahle ukuthi bazame kangakanani ukumsiza because lento yenzeke emncane. Ingane mayikhula kuba nama-stages ahlukene, ukukhula komntwana kanye nomqondo. Kufana nje ingane mayiya esikoleni, ingane ise-primary uyakwazi ukubona ukuthi kuhamba kanjani esikoleni, uzwa kanjani, ubheka ngani mayebuya nomsebenzi wakhe wesikole, mase uyabona ukuthi uperforma kanjani. Makuphuma-ke nama-report-ke ubone ukuthi konke kuhamba kahle kanjalo kanjalo. So ababuka lokhu nami ngiyazibala. Akukwazi ukuthi ngaphela iminyaka ewu-5 kune-family member olobu uthi khona uyakwazi ukuzicabangela, ukucabangiswa kwengane, izenzo zakhe kwasha kwacima. Angithi ngesikhathi ubona kuze kuphela iminyaka ewu-6 ukuthi ayi, ukucabanga kwakhe kuhamba kuphele la. Yila usungenela khona ngendlela yokusiza. Kunento ade ngiyibheka la ukuthi ama-asexuals kuyaba i-family member. Manje-ke laba babuza ukuthi kungaba bawu-5 abadala abahluleka nje. Asisho ukuthi bayahluleka, abangaboni nje ukuthi nayi into ekufanele ukuthi beyi-attend. Ngoba ukwenza iy'nqumo shuthi ey'balulekile ilokhu angafinyeleli khona. Ngesikhathi-ke umuntu ekhula ezefike kule minyaka, sikhuluma ngomuntu la ovezile ukuthi uphazamisekile ukubambe lokho and ikhona into emphazamisile. Ngethu-ke ngeso lakade ye-TV akukho la ukuthi sebemsize kangakanani kwasho ukuthi kuyaxaka lokhu kumsiza. Ngenhlahla-ke akangenanga kuy'dakamizwa. Esikoleni asiyazi-ke indaba yakhe esesikoleni ukuthi uma esesikoleni uyakwazi yini uku-absorb-a kahle, kuyavuma yini isikole uyahambisana naso, noma mhlawumpe likhona ithalente elingavukuza ukuthi hhayi ukwazi ukwenza ukuthi enziswe lokho kwethalente. Ngesikhathi bemfunela-ke usizo, ngoba okwangempela nawe uma usuyibuka lento uyibukisisa umzali ofuna ukusikhombisa, azasikhombisa ubufakazi ukuthi le ngane iyisiphoqi. Kumayelana nani? Angisho ukuthi mhlampe njengoba ku-social media abantu besho-ke konke lokhu abakushoyo ngoba abantu baney'ndlela ababuka ngayo, kodwa mina nje sengiyabuza kuwe, kini, emndenini wakini. Kukhona lapha ekhaya kini, ekhaya lakho, emndenini wakho, usisi wakho, umzala wakho. Kungaphela iminyaka ewu-6 ulobu uyibuza into eyodwa ukuthi indlela acabanga ngayo ngeke ubone ukuthi mhlampe sekukhona into okufanele uyenze. Usho ukuthi hheyi-ke uhlulekile ukumsiza ngoba umntwana maye esikoleni ubheka ngey'ncwadi zakhe, ubheka nge-report yakhe ukuthi kuyaphusheka esikoleni, hhayi-ke nayi imiphumela yakhe kuhamba kahle. Omunye umbone ukuthi hhayi akabambi isikole engathi azivumi.
ngesikhathi uzama ukumsiza ubone futhi ukuthi hhayi engathi isikole akuzukuba yinto yakhe, yiphi enye indlela, noma ubone ukuthi hhayi ila ma-subjects amhlulayo akuzanye lawo. Sekungaphela iminyaka ewu-6 ulobu uyibuza umbuzo owodwa. Hayi guys, ngeke. Mina ngiyavumelana nalaba abathi ayi ikhona indawo yokuthi kufanele bebone ukuthi kunokuphazamiseka okukhona, mhlampe umsuka owavela kuleya ndaba. Nakuleya ndaba futhi bayiveza kumabonakude. Mase beyiveza kumabonakude ngokwazi ukuthi i-reality show eveza umndeni, sebenze njani ukusiza ingane yabo. Omunye engakuphika lokhu ukuthi njengoba kukhona uLwandle noSibindi noPilo, ngibala laba ngoba bacishe belingana neminyaka, mase kuba noSneh. Banobaba oyedwa kodwa bangamchaza ngendlela engafani. Ngoba uma omunye engathi akabeke udaba lakhe, uSneh unendaba ehlukile. Nakho lokho kuyabala. Mina ngisho ukuthi abamtotose kodwa akwazi ukuthi bengabhadlaza indaba engaka ibe ingxenye ye-TV show. Mase kuthi-ke kuwona wonke amasizini afikayo uyaphoqa. Kanti usizo abaluzamayo luhamba lufikephi? Ngibonile lokhu kuthiwa kwathola umsebenzi. Mina bheka umntwana ona-12 kusukela ku-12 years kuyaphezulu esaba ukulala kubo, indawo engabe iyona ephephile kubo la okunabazali bakhe khona, ngoba kunesihlobo esibelesele ingane. Mawungabheka abantu abadala manje abacishe baba nale experience enjena ukuthi ba-traumatized kangakanani, sebezame kangaki befuna usizo, ubheke-ke ingane esaba kubo. Hayi ngeke guys, iyala lento. Siyabona ukuthi akezwa, sesizwile, akahloniphi, siyezwa. Bamsiza kangakanani ngoba phela ukhona umzuzu wokuthi hayi akazenzeli-ke, uyahluleka ukuzenzela izinqumo ezibalulekile. Kwenziwa njani-ke lapho? Bayangenelela phela, noma fanele sibone ukuthi ngempela uyena yedwa ophoqa ikhaya, ophoqa lesi sibongo esikhulu. Hayi mina guys, angizwisisi, ningixolele. Mhlawumpe omunye uzothi hayi shuthi nawe-ke umqondo wakho ukanjani. Hayi ngeke, ungabona kodwa uyakwazi ukubona, kuyabonakala. Wayengeke umacele idlale ngokuthi mangimchukuluzi wabomSleki ngeke ngisho ukuthi hayi lapha ey'nganeni zakho khona okungahambi kahle. Mina ngibhorwa ukuthi isizini nesizini iseza nokuthi thina siyo-attack uSneh ku-social media ngoba yena akenzi kahle, uyaphoqa. Hayi ngeke. 5 abadala, akekho obonayo ukuthi kufanele akahlehle kwikhamera, ngekuzange ezinye iy'ndlela. Awu ngeke. Cha phela ngizobabaza into uma ifuna ukuthi ngibabaze. Ngizwile abanye besho ukuthi hayi uhleka njalo. Kusuke kungihlekisa lokho ngisuke ngikuhleka njalo, kodwa lokhu nje ngilobu ngibuzile ukuthi hawu, umuntu ocabanga umbone ukuthi ayi ukucabanga kwakhe kunje, ukubambe futhi noma ekhuluma, ubambe futhi ne-behavior yakhe, sekufanele phela ungenelele. Ngoba mawumile eceleni uyawubona umehluko, mawumile eceleni uyabala ukuthi hayi ku-20 yile ndlela yokucabanga kwesena-20, kofika ku-30 yile ndlela yokucabanga. Manje mawubona ukuthi engathi akuhambisani kanjalo, ukusho ukuthi sondela phela usize la kufanele ukuthi usize khona. Izofika isizini nesizini, hayi waze wabaphoqa-ke kuvelwa nezindlu ezingakliniwe hayi. Hhayi futhi mawufisa ukusho ukuthi ngifana naye mawungizwa kanjalo, kodwa
Kodwa-ke umuntu oke waphazamiseka angeke ecabange njengoseceleni kwakhe. Ngisho esikoleni othisha bayabona ukuthi hayi le ngane isiphazamisekile, sebebona ukuthi akusenzeki njengakuqala. Angazi-ke ophazamiseke esemncane kade edinga i-protection yabazali. Nabo futhi kungasilo iphutha labo ngoba phela oyisilwane ilo owenza okubi. Kodwa manje usizo-ke ngoba omunye umuntu ngempela angeke abone yena ukuthi udinga usizo, engabona kunormal izinto azenzayo. Njengoba omunye nje ezothi, hawu kodwa iy'ngane, hawu guys musani ukuzenzisa, iy'ngane ongapha nongapha behlangane kube khona ingane. Kodwa-ke kocabangayo nobhekayo ukuthi ngizophelelaphi nalokhu, uyama-ke kulezo zinto, afune-ke ukuthi-ke ay'vikele ngendlela yokuyivikela ukuthi bengabi baningi abantwana. Kodwa nje akukho mlingo omngakanani usungazuthi wena, hawu kodwa uyakwazi phela uma kukhona owesilisa ingane izoba khona. Mabenza lokho kwenza ukuthi kube khona ingane. Lokho nje akusiyo into esingaze sithi, kodwa umehluko ukuthi lo ocabangisise uzokwazi ukuthi hayi ake ngime kule activity ngoba le activity iza nalokhu, kunobungozi lana nalana. Thina manje sibabaza ukuthi kanti why umehluko ungabi khona. Sizosuka ku-season 1 kube sibona umehluko ungabi khona. Hawu ngeke guys, mina ngiyababaza ngempela ngiyababaza. Ngiseza-ke kodwa-ke kwi-review ngoba le bengithi nje siyaxoxa. And umsebenzi wami ukuthi ngiyaxoxa la kule platform, ngayikhethela ukuxoxa, ngiyakhokhelwa ngakho. Manje ngiyacela omunye engezi la ngokuzwa ungibhora. Uma ungayithandi into engiyenzayo, simple, dlulela phambili ibe lapha indaba. Ngaphandle kwalokho-ke uma uzobhala inhlamba mina ngizokubhlokha. Ngiyababhlokha-ke nje abathukayo. Nabanye futhi abavele becasule into engayazi nabo ngiyababhlokha ngoba ngeke guys. Mina ngikhuluma nge-TV show mase kucasuka wena siyaxoxa. Ngingakhulumi ngawe siyaxoxa. Ukuthi imizwa yakhe iyaplana angazi kodwa siyaxoxa. Ukuthi nje lena-ke indaba engathi yiyo-ke ethanda ukuba bucayi ngoba sixaka ukuthi abawu-5 abadala bebukisisa isimo angeke beyibuze umbuzo owodwa iminyaka ewu-6 ngoba phela sesibala ukuthi ishow siyibuke kangaki njengoba siku-season 7 basayibuza umbuzo owodwa namanje. Abayitholi impendulo, basho njalo phela. Mabezothi hayi asazi ukuthi-ke senze njani khona hawu. Ngiyabonga i-support, niqhubeke futhi nisupporte nabanye. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga, angiqedi. Bye.